Ngithole isikhwele se-supervisor emsebenzini. Wentombazane, vula amehlo, vula amehlo, buka, buka, buka. Ha, konke lokhu awuhaleli. Ungamvumeli uma wakho ukuthi enze le nto ayenzayo wena. Uqinisile nje, mina noSiboniso sasineyinhlelo ukuthi sizoshada mase sikhulile. Ini? Wena wafika wamthatha. Ukuthi utshontshe impilo yami. Ngicela ungiyekele ngihambe ngiyona ngivakashi zami. Nobuhle! Awu! Lenhle mfoka mntana. Sesibheke sabheke etulu indlu yonke. Detective, nkosikazi wami ube umuntu oqikelelayo ngaso sonke isikhathi. Usisi kuthiwa ubegqoka ama-crocs efake nengubo ende evale iy'nyawo. And ngiyezwa futhi ukuthi ngathi kuthiwa ubeshayile kancane. Engadabanga, ekuthembisa. Behle ngihle. Khululeka sithandwa sami. Akekho ozokwazi. Khona kusini? Qonda ukuthi amaphoyisa watholanga lutho. Kusho ukuthi akezokwazi ukuthi ubuhle kube ngephutha noma bakhona omphushile. Ya, uqinisile. Akekho ozowazi. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Sithando sami. Bazongifuna ukukhuluma nawe. Baba. Yini ndaba uma angafuni ukuvula umnyango? Mfanami. Uma wakho uphatheke kabi. Khona into ebuhlungu eyenzeka kumuntu amthandayo. Yini umamncane? Wozani. Ugogo nomkhulu bayakhala. Ugogo uthi umamncane uzileni. Ah, mfanami. Chaza lokho impela. Qinisile ugogo wakho. Uyizobani ezileni? Akekho misile. Uwile. Uphosho bani? Akaphushwa. Uyengephutha. Ozela. Ngakhala. Keba mau. Ngabe ngamphatha kahle kuhle. Uyamphatha kahle uBuhle. Naye futhi bayakuthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Ngamthanda mina ngenhliziyo yami yonke. Le nto le yenzeke namuhla akulona iphutha lakho. Ingozi zenzeka ngaso sonke isikhathi. Wathi ngimele la namuhla. Khona ukuthi ngizokwazi ukunakekela wena nengane. Cela ukuba ngedwa. Kulungile. Kodwa uyazi ukuthi uma ungidinga ngithi ngizona. Uyazi ukuthi uzongithola phi. Bazothini? Bazothini? Vula la mana, anginaso isikhathi sokudlala. Ngibona kungcono simshiye. Bazothini? Ma, wakabalasa kangaka ngempela sisemakhandleleni. Awuyeke ingane. Umthetho wakho ngempela ngempela awunamahloni. Awushona isazela. Seniye emngcwabeni nidakiwe Xolani. Kwabekile amabhadi. Ma, awukaze uzongithengele ngisho kumathotholo-ke wena. Ngizokuvuthuza ngempama mfana wami ngenkunzi balanga yempama. Ngiyakutshela kogqigqibona uyangizwa ukuthi ngithini wena? Oh, nje nanibuka Cynthia Rothrock. Bazothini? Uyaganga kodwa ngempela ubazothini? Akayanga emlindelweni. Akayanga emalungiselweni omngcwabo. Akezi nasemngcwabeni. Ngoba yena enjani? Uyena yedwa ozwa ubuhlungu la. Sonke mani sizwa ubuhlungu, sonke silahlekelwe la. Vula wena, bazoqhawulana ucelemba. Celemba. Awungizwanga? Hayi bo, sibani. Uyabona ngempela ukuthi nawe nobuyingayinga ngaphakathi. Ungawulanda kanjani ucele? Vula wena. Wakho. We ma, awuyeke ingane. Bazothini? Oh, uNkulunkulu wami, nangu nalo. Awulande lo. Nangeklabalasa ngalo. Okusalayo wamqoma emini kwapha ezulu. Usekwe nanja, ungidakelwa la sambe sicela. Hame. Hamba la madoda. Dakwa lesi. Xolise Mdunge. Bengicabanga ukuthi usukuleli igumbi. Lala ngoxolo nkosikazi wami. Lala ngoxolo nobuhle wami. Chelisa. Shabalala. Wena wadunga amanzi. Phuza abafokazi. Dunga elihle. Dunga elimhlophe. Qinile mkhwenyana. Chelisa. Kancane nje. Sibonga. Ayikho mhlawumbe into oyidingayo. Hayi no. Ngicela uyolala nje kuphela. Wathi ngithelele ijuice ngaphambi. Hayi khululeka. Hey, umakhulu wami. Sibani, utshwala lo. Hawe, kakashi. Bengicela ukuxolisela wakwami ukuthi yonke lento eyenzekile inikhubazeke kakhulu akadle akakhulumisi umuntu angisazi ngempela ukuthi sekumele ngenze njani. Uyazi Gagashi, hey, nkosikazi wami. Umkhonze kakhulu dadewabo. Mkhonzile, bemkhonze kakhulu. Kodwa nginesiqiniseko bese luleme uzofika ezokubona. Gagashi, bonga nokuthi ufikile nomndeni wakho Gagashi. Esingeke singafike. Aso. Khwekazi wami. Khwenyana. Sesicela indlela bakithi. Hawu. Unehamba njalo. Kunjalo. Lalela-ke, ngifuna wazi ukuthi wena nabazukulu bami ngeke nibe nodwa. Siyohlalise la eduze kwenu. Awusebonga mkhwekazi wami. Kahle hle ma wami. Njalo. Bonga nje uthando lakho. Ma, nami bengisathanda ukusho nje ukuthi inhliziyo yami inawe kanti futhi nomndeni wenu no. Phephisa. Ngiyayibona inhliziyo. Ma. Mntanami. Isimilo sona siphi? Ngilandela udonge lapha. Ngicela ukuvalelisa. Ma wami. Seniyohamba kahle. Okay. Cela uyolala. Iphi tablet yakho? Igciniwe? Yebo. Ikuphi? It's in the lounge. Awu. Kuphi? Ayikhona nje lapho. Hayi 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 angikukholwa ukuthi ngibo. Ngizokubambela yena yeso. How's my favorite girl doing? Yini baba kuyakuhlupha ngetablet? Amavidiyo namagame ayacinywa manje siyalala. Sokubona ekuseni ngane yami yeso. Good night, Dad. Lale kahle. Make sure ukuthi you hug your teddy till the morning. Okay. Bye-bye. Sesikunakile kwanele manje. Into ofanele uyenze ukuthi uvuke ushone emsebenzini ngoba ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibe nomunye umahlalele ngaphezu kwalontunsula wakho. Uyangisongela yini ma? Ngicela mhlazane nihambe nithathe zonke iy'bhehane zethu. Asikwazi ukuthi siqhubeke senze lokho. Siqhubeke senzeni? Lokho esikwenzayo. Ngicela ungiphe isikhathi. Sibu. 3 years wonke. Ulokhu ungithembisa ukuthi uzodivorce uBuhle ushade mina. Ithuba lethu leli. Usufuna ungitshela nonsense. Angisho mina ukuthi sihlukane. Tshela mina bazothina umakhelwana bekubona uphuma ungena uphuma ungena kuleli khaya. Sibu, abantu bayazi ukuthi uBuhle bokumngani wami. Kahle hle into engabamangazi ukuthi ngingasezi nje inhlobo la ekhaya. Julia, ngiyakucela. Ngicela ungishiye. Angiyindawo. Ngicela ungiphe isikhathi. Ngishise ngomoya. Zile. Zilela unkosikazi wami. Ngesizotha. Ufuna isikhathi, Sibu? Yebo. Ufuna ngikushayise ngomoya? Ngiyakucela. Lungile. Uzoyithola lento oyifunayo ke. Ngiyahamba. Ngizokubona kusasa. Bazo! Zo! Bazo! Yini? Yini? Oh, ma, Wafundekela ekuseni kangaka. Ngiyaxolisa ma. Awazibona uBazo? Angaze ngimbone Bazo. Umfazi wakho. Wambuza kumina manje. Hayi, ukuthi ngibuye emadlelweni, ngibuya akasekho. Nosicelo naye uzolungisa mina. Lungile phela umlungisi uyisa ngithi. Bazoya emsebenzini. Hayi, akayile emsebenzini, ney'mpahla zakhe zisakhona lapha endlini. Sibale kamina. Sibari, Ngikubona ngiza le usha uzamthile ngathi uchatha uhlala. Ngibheka uBazo. Ngimbonile bafo esitobhini. Akasho ngithi yaphi? Hayi, ngizamile ukumbuza, hayi, wangiqhonsela amehlo angiziba. Unjani ma unje wena? Bemnyama gogo. Sicelo, woza mfana wami. Mnyama. Ngakuyiphi? Awu, hey. Sibali. Sibari. Abafunzile kusasa. Mhla ngakwazi ukudrive ama-baby ngizonihambisa. Fike nini phela, Sibali? Oh, uBuhle wangitshela ukuthi ingane ijwayele ukusela ekuseni. Ngacabanga ukuthi angifike ngesikhathi khona ngizokwazi ukubavusa. Yazi Sibali, ngitsho ukuthi mhlawumbe behlala ekhaya nje insuku ezimbalwa. Angiboni kumqondo omuhle lowo, Sibari. Bayadinga ukuba nezinye ingane. Hayi no, uqinisile, ngizwa kahle. Ngiyabonga. Ayinankinga. Ngicela ningisize-ke nina nobabili, ningalibeli ngiginqeka lapha engcole lapha esikoleni ngoba meke nangcola ngizoyiwashela. Kodwa sijwayele ukuziwashela nje. Good morning! Auntie Jules is in the building. Hello, my babies. Julia. Julia. Ube wayini ekuseni kangaka? Oh, I know. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngizokufica ungekho. So I decided that I was going to take my little babies to school. Yazi namhlanje mengithi ngizobathatha mina. Kodwa-ke ngiyabonga. Hayi, kulungile. Manje isikhathi asisekho. Zonke izinto khona. Uzabe ukhona uma sisibona? Nongithembisa into eyodwa. Angeke nize ngcole. Ngiyakuthembisa. Okay, ngizobe ngikhona-ke. Bye bye, nihambe kahle. Bye bye, baby. Bye, babies. Sale kahle. All right, bye. Waze washesha ukufika bo. Oh, phela nginenkinga yokuvuka. Siyabonga. Yazi uBuhle unenhlanhla ukuthi abe nosisi ofana njengawe. Ushiye yonke into phansi futhi azonakekela iy'ngane zakhe. Kusho khona phela ukuthi ingane zami lezi imina uma wazo. Hayi-ke, isiyobonana, Auntie Jules. Bazo. Awu, sheni lami. Sengidlala ingede la ngithi ngiyotaputa. Hawu. Yazi kule nsuku ngiyakubuka nje utsho ulusile la. Kodwa indlela engibona ngayo ngathi le nkomo lezi zelusa wena uqobo ke manje. Usho kanje sheni lami. Ngiyakutshela. Yini inkinga ngempela? Ingabe ubazo? Sheni. Uvuke ngasekho. Awu kungenzeka ukuthi phela mhlambe bekunesimo esiphuthumayo esenza ukuthi avele avuke ayithathe nje ahambe. Ekuzomlimaza yena ungazisi ukuthi uyaphi. Hawu. Inkinga ikuphi sheni ngoba phela mebuya athi uzokutshela ubuye kuphi. Manje Sheni lami. Angisazi mina. Yazi ngikhumbula sibancane. Uma wena ukusithengela ingubo eyifanayo. Abantu babehlezi bencoma wena. Bathi umuhle. Mina kwakufanele ngize ngibuze ukuthi iyangifanele yini ingubo. Kube yimaphi engincoma. Mina noSiboniso sasihleze sincokola sibancane sithi mase sibadala sizoshada sibe ney'ngane. Nganginokumbamba engibuka ngimbuza ukuthi ungibukani, athi ngibuka umfazi wami omuhle. Wakhula wena, waqala wabuka wena ngendlela ibuka ngayo mina. Uma yazi kube kuthiwa ngenzele yena nalabafazi besitokfela itiye, ngaba ngangazi nokuthi ngikhona emhlabeni. Yazi ungafunga ukuthi uma unengane eyodwa. Hlezi kunokuhle lokho. Nokuhle lokho. Mkhwenyane lokho. Mkhwenyana lokho. Nami ngiyafuna kuhle ukuthi bakhulume ngami. Ngiyafuna nami kuhle ukuthi nginconywe. Kuningi lokho engikucelayo. Kuningi. Bengafuni ukuthi kuphele kanje. Kodwa bese kufika ekugcineni. Ungakhathazeki ngey'ngane. Ngizoyithanda ngiyinakekele ngathi ezami. Noze. Hey mas, njani? Niyaphila? Ukunasikoleni? Yabo guys. Okay, ngizama ngizakubana endlini. Wasangitshela ngani ukuthi uyolanda ingane? Ngicabanga ukuthi uzama ukukusho kumina ukuthi ngiyabonga Julia. Bathathephi? Ngiyabonga Julia. Ngaba yini ngaphandle kwakho Julia? Sawubona baba. Sangayilungisa le nto. Sorry. Mdonge. Abantwana basebancane. Bayadinga umama wabo. Ngiyazi. Wena-ke iba umama wabo. Nodadewenu Nobuhle angaxolele la ekhona. Ushabalala uqonda ukuthini? Yabona ngikhumbula kahle ukuthi wena awuyanga ngisho emngcwabeni. Oh. Ya, bengingayanga. Lungisa-ke le nto le. Ngizolungisa. Ngiyahamba. Uhamba uhamba. Ingane zabuhle zangithini. Hayi bo. Hayi bazo, ngeke zenzeke leyo nto leyo. Sicelo yena. Ngathembisa uBuhle ukuthi ingane zakhe ngizoyigada. Nami wangithembisa. Wazohlala nami zonke iy'nsuku. Sihlale phi? Huh? Sihlale la emzini kama wami nobaba wami. Hayi. Bazo, indawo. Ngicela nje ungiyeke mhlenge futhi usuke endleleni yami. Kanti awungizwa ngithi awuyi lapho. Usufuna sixabane? Uyokwenza leyo khona. Ebaqedele ingadi. Angizwanga. Uthi awuyi ndawo. Ngicela uphendule le nto yisho. Ngithini? Mhlenge. Ngicela usuke endleleni yami ngihambe. Lalela sithando sami. Ngicela sihlale phansi, ngicela sixoxe. Ngicela sihlale phansi. Ngicela sixoxe. Ngiyacela, ngiyacela sithando. Ngicela sihlale phansi sixoxe. Ngiyacela bazulu. Yini kwenze njani bakithi? Kwenze njani la? Malo ufuna uyohlala kwaMathamahle. Pho ikuphi inkinga la? Ufuna ukungishiya. Ukushiya unani? Awunalutho vele wena. Into yaziyo nje ukumithisa. Oh. Wena usaya emsebenzini asami. Wazi. Uzocela ungayenzi lento yenza. Bazo. Hawu. Hawu. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi esemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Mndeni nomphakathi engangiphila kuwo ngithemba uyongamukela. Ngevuma izono zami ebusweni bakhe ilanga lingakalahloni na. Noma ngizoniwa zono.